Siyanibingelela bakhona zabakhulu. Awu, niyaphila. Hayi siphilile nathi. Siyaphila. Sikhona. Umuntu uba wonke kubankomo ukayixoxa noma Uba wonke nje. Igama. eh, Uba igama lenkosi. yakamkhwanazi. Ufalaza ibutho. Mm. Inkosi yakamkhwanazi, osayinodumo kakhulu, nayinamandla kakhulu ngaleso sikhathi. Okukhokho wakho Ukhokho wami yini. So Eyi. ufalaza ibongo zakhe losiguqa. Esadle esinye isiguqa fulela nomakhebe yanetha kamafilakazi. Inkosi enamandla kakhulu. Ezalwa inkosi Somkhele ke zalwa umntwana oTikili. Umntwana oTikili ke ingane kasenza ngakhona. Uzalwa kanye noMpande. Usongiya wakaHlabisa kodwa ke lokho okwakelinye la. Ayi sisemakhosini sizwa sikhethekile sibalulekile. Baba ngokungawapholisa Maseko siyezwa uhambo oluhambe nomfundisi uMlungwane lude kakhulu. Ubudlelwane bakho noMlungwane busuka kude. Mhlambe besicela ubaba asiphe nje ulwazi noma indima asebethi bayidlala noMlungwane umfundisi owasekhaya ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Igama lami nginguSihle Senkosi. Mpostoli Mkhwanazi. Abantu ke bazi leli kaMpostoli ngaliqanjwa umkhulu. Cha baba sinomfundisi uMlungwana sithi ke thina insinda beyitshatha insindantsini Umfundisi. sibiza ngalezo bonke enjalo amagele lakhe amaningi kakhulu. Umfundisi ke angimazi mina ebuncaneni ngoba ngumfana omncane kodwa obaba bamazi abazala mina. Bathi ke wayemfana omncane umfundisi wayigida nokhokho wami. Khokho wami wayigidisa mina ngumzukulwana kaJibo ongadliwanyoni mawuke uzwe kuthiwa khona uspeaker umshumayeli uMkhwanazi wasekhumbula akhuluma ngayo. Yebo sike umshumayeli uMkhwanazi ke ubaba omncane kini. Obukhulu ubudlelwane babakhwanazi kanye nomfundisi uMlungwane kude kakhulu. Ngisho ukhokho wami wayefika kade ekhuluma umfundisi endleleni. Ukhokho wami wayekefika ezobona uMashaya Imbongolo ubaba kamfundisi. So umuntu omdala kakhulu onomlando nothile ezweni lakithi kakhulu. Aqali kulamagama esesiwezwa esemanje nje kukhulu kakhulu kudala ukhosi lo. Kimina nomfundisi noma endlini nje abakhwanazi nomfundisi. Ngiyasithokozisa kakhulu besicela umbutho okuthiwa amadlela ndawo nyakampukunyo. Yebo. Umbutho okuthiwa amadlela ndawo nyakampukunyo umbutho owenza izinto ezinhle kakhulu. Uzenzela amaNazaretha namaNazaretha nenkosi enkulu yasePhakameni. Insizwa nje encane egiyayo makunemshado ziyagiya ziyavunulisana makufiwe futhi ziyavela ilunga lelo nsizwa lishonele noma kwamukelisa izipho abagcotshwa ziyavela lezi insizwa. Kahle singabeka ngokuthi amadlela ndawonye abantu abalulisanza nabenza kahle emphakathini cishe ezweni lilonke kakhulu nje kwaMpukunyo. Manje ke umfundisi sithinteke kakhulu ngemhla ehanjelwa umama uMabiyela. Ila khona sithinteke kakhulu khona. Saba nesandla ke sisenza ngaleso sikhathi ke imina bengisewuhlalo kwaleyo organization yamadlela ndawo. So kwaba nokuthinteka okukhulu ke saze sathola izwi elisuka enkosini yasePhakameni elishowo ubaba ukuthi ubaba umfundisi njengoba sekulesi simo akakhelwe ikhaya elishi. La khona kumbutho bese wasukumela phezulu udriver kwakuyimina ngaleso sikhathi. Sukuma ke insizwa zonke zayokhuluma nobaba uhlala umvangeli uMantini. Osewumvangeli manje. Umvangeli lo esigijima naye. Umvangeli uDukubela ogijima naye. Khona uhlalo kubaba umvangeli uNtsombosi. Simbiza kanjalo. Okuyena umuntu ohlalo kwaMpukunyoni ophethe amathempeli abashumayeli kanjalo oreporta kuye umfundisi. Uyena umuntu ke saxhumana naye kakhulu ukuze sihambe uhambo nomfundisi. Nenye insizwa ezalwa umfowabo kaMfundisi yona besixhumana naye kakhulu kusixhumanisa. Kwaze kwafika lapho ke esikhathini la khona esithi khona ayike bayasiphazamisa umshumela umbuya zizwe lisho. Akunankinga.
usinda kancane uShumayeli saxhumana-ke nomfundisi kwaba nalokho kuxhumana-ke saye sathi siyafisa ukufaka isandla yini esingayifaka kwase kukhonjwa indlu yakwagogo ukuthi singakwazi ukuyakha siyakhe leyo ndlu le safika isinhle nje yayimile yayakhiwa ithukuthukuza abantu abangenalutho kuthando uthando lwey'nsizwa abantu abangasebenzi abantu abangaganiwe abantu abangathathi intweni abantu abangabonakali ukuthi bengaba yini ezweni kodwa ngaleso sibusiso ngikhumbula kahle ukuthi imali sasesiyiqoqile sathenga i-material senza konke kwathathwa ubaba uMvangeli uMantengo uyena-ke umuntu owa-initiator wakha wathola yonke into kwavuleka iy'nto ey'ningi ey'nsizweni le sayifica isimile nje singosuku lomshado wobo uhambo-ke lolo olukhulu-ke nomfundisi esaba nalo emhlabeni ukuthi esehanjelwe sekwakhiwa ikhaya elisha nathi sibe khona sidlala isandla ukukubongela kumbutho wamadlelandawonye kwaMpukunyoni ney'nsizwa zonke ngoba kwakungasibona bodwa babakazi nasemathempelini omama nezalukwazi namakhehla babephosa kulolo hambo lelo sasingenza kumfundisi. Sithokoza kakhulu singesawubala umbuso futhi singesawukhosha nasinika wona ngaleli alanga elikhulu lomshado. Ngaleli alanga elikhulu kwagijoba mina ngisemabhodweni saseyididiyelwe-ke kakhulu ukubonga kakhulu usihlalo uMantengu nekomidi lakhe kakhulu endimeni abayidlalile nomfundisi womvangeli uDubo bangabanye babantu ababekhona singeke siwadla amandla omuntu ngalezi khathi yikho ngithi uma ngibeka usihlalo ubaba uMantengu uyalazi noma ikomidi lakhe ukuthi naye mayizwa le video ayithathe ayidlulisele ukuthi cha akakhohliwe futhi wenza umsebenzi omkhulu oba ezinye izindlu ezazile uyena obenegalelo elikhulu nekomidi lakhe ukuthi umfundisi egcine nekaya ngakho-ke ngalela langa elikhulu umuntu kwawayedidekile oba yinto sasingasacabanga ukuthi ngasayenza ngemhlabeni. Yebo siyabonga kakhulu baba. Kukhona okunye futhi engikuzwile nje sihamba ngendlela kuthiwa ekuhambeni kwamfundisi kungabe uJanuary einkambweni zakhe cishe zobuNazaretha unesandla esikhulu kakhulu lapho ekumthatheni ekumbekeni ekuphepheni nje cishe kwakhe umuntu odlala indima enkulu kakhulu bese ngacela ubaba uma engenayo inkinga aphinda silandise nalapho. Cha baba akunankinga akikho inkinga ngoba akukho okufihliwe. Ubaba umfundisi kulo January lo sibe nesifiso sokuthi simthathe bekuyimi nomfowethu uShobedo iDeputy Mayor ngingathanda ukudla amandla omuntu ngithanda vele umfowethu uShobede sakhuluma naye nobaba uMvangeli uMkhonazi odume ngobaba uLuka bona-ke abantu-ke ngempela kahle futhi bakamkhona sebusebenzile hayi sebephethe lolo hlelo lolo thina sizithuba umthathile ubaba uShobede before umdedele wamhambisa hayi kuthe sehleli-ke entabeni ngoba nami bese ngithola ilive ngase ngithi akakhululeke-ke manje ngingene yami i-shift ehamba ngalona ingqobingqobi kahle leli hayi yangena-ke yami i-shift yambheka ekuhlaleni yambheka noma esehla ukuthi nanamhlanje uthe mayicabanga abantu uma kwehla lesisehlo angaba esihle sihle lesisehashi lakhe nengumuntu ongezalele lutho ngizwe ngocinga sefone sethi uyathanda kodwa ngiyoyibona lento ngiyowitnessa into eyenzeka namhlanje ngathi hayi mfundisi oba ngikhona ngisekhaya akunankinga futhi ngizoza ngizowitnessa ngizokubongela izothi akubatshazwa okukhulu kakhulu cha hayi ubukhosi bakamkhwana sebusebenzile kakhulu esikholwa ukuthi futhi akuphethi lapha sikholwa ukuthi uThixo wazi ukubusisa umuntu wakhe. In the Bankulu.